Ngiphinda ngikhethe inkosi uNyaphezulu. Amen. Ngizocela inkonzo yasemini. Ngizoyinika uNkosana wathathu. Ngizonika uNkosana wamncane. uNkosana wasithola kuba uZulu lomncane. Nkosi yanibusisa. Amen. Ngikhethe inkosi Amen. Ngicela nje ukubingelela ihlalo zonke ngokuhlukana kwazo. Sengibingelela ngebandla egameni lenkosi uNyaphezulu. Amen. Ngicela ukwehlisa uvalo nesihlabelelo sekhulu nesikhombisa.
uManazaretha. Siyabonga ithuba esilitholayo noma nike nabantu okupita abadala cela ushembe ngenze ngisheshisa ukukhuluma ngizodeda endaweni kaNkulunkulu. Bantwana benkosi, ngoba sila angiphakami nokwehlukile mhlawumbe nami uNkulunkulu azongipha khona, kodwa ngiphakama ekutheni ushembe unguNkulunkulu uManazaretha. Lelithuba eselivuleka manje elokuthi mhlawumbe sixoxelane, ngoba ushembe wesithathu inyanga yezulu yathi yona isibashumayezile abantu, thina sekumele sibamukele, ngoba indaba kaShembe ayishunyayelwa umuntu kodwa yashunyayelwa uyena umnikazi wayo. Kuthiwa inkosi yamaNazaretha uGombela yathi uma ihamba emhlabeni yabiza ababekhona, mhlawumbe ngoba sizwa ngathi yakhothamela emkhayideni, shuthi ngizothi ababesemkhayideni, yabe isithi kuba baqophe ikhathi, isikhathi umphefumulo wayo ohlukana nayo ngenyama, yathi bosibhala phansi. Yayisithi nesikhathi umzimba wayo wehla uhlale enhlabathini, yathi futhi bebhale phansi. Yabeke isithi uma sebeyibeka emhlabathini icela ukuthi bengayifaki ebhokisini, ngoba yona izothi ma ibekwa ihlangana nomhlabathi ngokusheshsha mase yamila. Yathi inkosi yamaNazaretha khona bayizondayo, kodwa kuyothi mhla yamila oyophuza amanzi aphume emhlabathini yobephuza yena uShembe. Kwathi yona indlela umhlaba yawugoqa ngayo ushumayeza, mina nomunye asikwazi ukushumayeza umuntu, kodwa mhlawumbe kumhlangabeza ukuthi mhlawumbe yini edala ukuthi sivume ukuthi uShembe uNkulunkulu uManazaretha. Indaba kaNkulunkulu kaShembe iyahlupha ngoba akekho yaziyo nokuyichaza kangcono kunomunye. Omunye uthi uShembe uNkulunkulu ngemsebenzi. Hayi, nami nginokwami ukubona ngiwumntwana ukuthi hayi uShembe ayena uNkulunkulu ngemsebenzi uManazaretha. uShembe uNkulunkulu nje. Akunikile ukuba uNkulunkulu kaShembe ukuthi ukwenzeleni, ngoba umuntu ongekho into engayibala ngqo ethi uyenzela uShembe, shuthi asikwazi ukuthi sithi wrong ethi uShembe akayena uNkulunkulu, masithi uShembe uNkulunkulu ngemsebenzi. uNkulunkulu kaShembe akunikile eManazaretha ekutheni usenzela ini, mhlawumbe thina siyibonayo. Kodwa kakhulu uManazaretha ngoba uShembe sila umevulele ithuba, uthi asitshelaneni uManazaretha ukuthi asukeni kusizana uManazaretha. Inkinga ekhona uManazaretha ngoba siphila kunezinto zethu ehlezi kuzo, kodwa uShembe uthi uhlaleleni kusizana. Ngoba silapho uManazaretha kunezinto zethu siye sithi silekelela ngazo uShembe. Hayi, ungabe umsebenzisi uShembe yedwa ngobuye uthi akulona ulimi lolo uManazaretha esifundiswa uShembe, ayibonga inkosi. Ngoba inkinga ekhona asifunanga ukusuka ebayeni zethu. Wakakhuluma umfundisi omunye ngenye imini, umfundisi uGcwensa, wathi khona izinto ezifuywayo, abantu ke bayafuya kakhulu, futhi thina abantu abampisholo sifuya sizosifuye nezinye izinto osabayo ukuthi ubonwe abantu ukuthi ufuyile. Kodwa wakhuluma ngesilwane esithize ukuthi uma sifuyiwe sikhandela indlu yaso, kuthiwa ihhoko indlu yaso. Manje ke lesibaya uma sikhandiwe akubuzeki kulo muzi ukuthi kukhona isilwane esine, ngoba siyezwakala ngephunga laso. Wathi-ke umfundisi kuyenzeka umnikazi waso mhlambe esibulale noma esithengise noma ephisane ngaso noma siphele nje kulowo muzi.
uthi kodwa kuyaye kuhambe uma ngabe isibaya engasisusanga lo muntu obekade efuyele esilwane sithi noma sesidlula ngaphandle lesilwane bese sibona isibaya bese sikhumbula ukuthi naphi lapha engihlala khona hlalelani wena ozazi ukuthi uhleli kuphi lapho uhleli khona uShembu maye sesifundisile umsebenzi yakhe nemithetho yakhe kodwa khona into uNkulunkulu ayidala kumuntu uNkulunkulu mayesidala thina abantu asifane ezinye izilwane kodwa sinegazi nomphefumulo njengazo zonke izilwane ayidala uThixo futhi sinesidingo ezithize njengazo zonke izilwane kodwa thina abantu wasidala ngoba safana naye umuntu uyadala amaNazaretha konsize khuluma ekseni yathi umama wayethi uyagula engaguli wayidalela yena ngoba uyadala thina abantu kukhona ukufunda kumele sikufunde ngebhada kukho esikoleni ngoba imfundo lena yesikole ayifuni uyithwale kakhulu ngoba umthetho khona abafika naye babengayikhandeli ukuthi thina abantu abamnyama isebenzele ngempela kodwa kwakuyindlela yokuthi sifunde lokho okuthandwa yibo khani bezosicontrola ngoba amaNazaretha umuntu omlalelayo noma abantu ohlala nabo nezifundo ezithathayo lo muntu bokwazi ukuthi uyayicontrola ngoba ucontrola ukucabanga kwakho manje lapha amaNazaretha kufanele sikujwayele ukukhuluma izinto ezinhle nokufisa izinto ezinhle ngoba sizodala nawe ke lapho ohlezi khona uyazi ukuthi lento ohlezi kuyo ngeke ikusize kodwa futhi akekho ozokuthathela isinqumo ukuthi suka khona kodwa ngenhlanhla yokuthanda uShembe umsebenzi awuzele amaNazaretha akazelanga ukusipha impilo ukuthi siphile kamnandi futhi noma usuku lenkolo ungayithembisi uma uzokhetha inkosi noma ungaqoki ukuthi uma ufika la uzotetemuka ube nayo yonke into oyifunayo ngoba usuNkulunkulu ngempela uNkulunkulu kodwa akuyona ukuthwala kodwa lapha uNkulunkulu uze kuye uNkulunkulu emphefumulo uNkulunkulu azela ukuzoyisa abantu ezulwini ngenkani ngoba lo Shembe sibuye amaNazaretha unyazi lezulu ufuna amaNazaretha angempela hayi into encikinciki ngesho amaNazaretha khona manje sifuna ubumnandi esontweni amaNazaretha asayifuni inkonzo asifuni nje umuntu ozositshela ukuthi njengoba sizinsiza siye ukujola hayi sisho ukuthi izono ziyafana hayi izona ayifani amaNazaretha kunezona lapho uShembe wabhala phansi wathi lezi nganikwe ezulwini ngehla nayo yonke insipho yokugeza kodwa lezi ngigisi manje mawuzothi ziyafana hayi utukisa ibandla
ayifani izono kuleli bandla maNazaretha. Kukhona isono esiphoqa ukuthi mina ngabe khona abantu abahlezi lapha ngaphansi ngebhadi noma ngenhlanhla uNkulunkulu wenza ukuthi sifihleke lesisono. Mhlambe ngoba sihlezi lapha nje uyazazi la uhleli khona kusizana ukuthi noma ungahlala la ngaphansi etempelini awufanele mina ngabe uhlezi lapha esango. Wamukela abantu bakhombisa isango lokuphi kodwa wena ungangeni. Ngoba maNazaretha uma sila kumele siqonde ukuthi futhi ungangibuki mina uthi lo mfana kaMncamo uyaphapha ngoba ngikhuluma nje. Mhlawumbe ungangazethi nginesono esithize ungasibuki isono. Bayazi abantu mabe emakhaya noma eyalapha yakhona kunamabhodi abhaliwe lapha emgwaqweni. Uma ungena nje la umgwaqo uM2 ubhekele lizokutshela lithi Durban ibhodi kodwa lila. Kodwa likulayela indlela kumele uye kuyo ungalibuki ibhodi buka lento likulayela yona. Nami ke ngoba ngikhuluma ningangibuki ubuke mina kodwa mhlawumbe ungathathe ngikushoyo makuzokusiza. Njengoba silapha maNazaretha noShembe khona bangamfuna bamzondayo kodwa bazi ukuthi kube bathatha kushoyo bekuzobasiza. Manje maNazaretha ngoba silapha asizoncenga inhliziyo zethu ukuthi simuze uShembe ukuthi uthini. uShembe ubhalile wathi Baba, Gipe Baba, Wake wabuyela lapho ungakaziye khona noma lapho ungakazibe khona khona. Uthi uShembe ngiphe izindlebe baba zokulizwa izwi lakho. Khani ngizobuyela kuwe. Okusho ukuthi maNazaretha uShembe wayazi ukuthi sizophuma kuThixo. Uthi akasiphe izindlebe kodwa sonke masikhona ngaze ngimbone umuntu la usikile indlebe sonke sinazo. Futhi akekho umuntu onendlebe nje engenayo imbobo yakho endlebeni evalekile lokuthiwa ivuleke. Kodwa maNazaretha uNkulunkulu uthi asizwe izwi kaShembe. Ubhale emthandazweni weSabatha wathi kuhle kulilalela ulenze ungalaleli nje ngoba ngenzeka ukuthi siyalalela kodwa asenzi lutho. Ngoba silapho maNazaretha uShembe akasize siphe inhliziyo zokungabi ngcono kunabanye abantu. Ngoba inkingi ikhona esontweni abantu asithandani nje ngithathe ngayibona ukuthi ngingcono kunoShezi inkinga yami. uShezi umthetho khona ngimzondi kodwa nje ngabona ukuthi ngingcono kunawe. Manje ngoba silapho uShembe namhlanje uzositshengisa ukuthi cha awukho ngcono. Yayisho njalo inkosi uThingo ithi hayi ungabi iKatholika ngomunye umuntu. Ithi ungathi wena ungcono ifunda incwadi khona incwadi angazi noma iJakobe ezithi shaya sengathi abanye bahle kunawe. Wagiwe ibonga nje vese kwenze njalo. Ngoba umele utshela bakubukayo mawugika uthe iyagiya le yansizwa le. Kodwa manje mina ngithi ngihamba ngifuna ukuthi ngibone ukuthi ngingcono.
engathi uShembe eManazaretha besingamlalela abantwana benkosi. Sengihlala phansi ngoba sinikwe sibaningi axolisa abafowethu. Sengihlala phansi ngiyafisa insizwa zalapha emoyeni noma eManazaretha lapha emoyeni ukuthi engathi besingakhuleka kuShembe sipho uthando lokumthanda ngempela. Ngoba uthando eManazaretheni seluyinto encane kakhulu aluninganga. Futhi sekukhona eManazaretheni ukuthi singabi namahloni nokuthi sinenzondo. Kanti uShembe usifundisile ukuthi asithandane. Unyazi lezulu ke lithanda umuntu esimbona ukuthi akufuni unyazi. Luthi hey ningamthinta. Ngiyafisa insizwa lapha ethempelini engathi besingaba nokuthandana nokuzwana nje okuhle. Kodwa singaforce phela. Mangavumi nje ungangiforcedi. Ngoba silapha eManazaretha uNkulunkulu ubekini izinto zakhe kuye. Uzothi omunye umuntu uyamfostela nje uyakubona ukuthi uyamfostela. Phela sicelela uNkulunkulu kaShembe sipho uthando. Ukuze into ekuthiwa sizenze la sizizwe. Nezinto ezikhulunywa sizizwe ngoba inkinga ekhona ukuthi ngizothi ngikuthande bese fika umshumele eminika inkonzo ethi khuluma. Uvela ukhuluma ngosizi lwami noma usizi lwakithi. Kodwa inkinga ngizukuzwa ngoba ngikuthanda. Inkinga yami izoba sekutheni ngoba bekhona abantu engabalalela sengalalela uMabaso. Ngani ngiyamazi umuntu unesono esinje ngamfica kuphi nakuphi uvela ungasizakala kanti uMabaso ubenikwe uNkulunkulu ukuthi asisize wena kodwa ngenzondo yakho wangasizakala. Ungakushembe bafowethu bengasipha lolo thando longabukela phansi. Futhi uthando lokuyimisela ngoba khona inkinga ebuyibe khona ekukholweni umuntu engene ekukholweni kodwa engayimiseli ngokukholwa. Umuntu akhole sengazathi uyazi ukuthi uzofanini. Kodwa futhi nokukholwa kufananga sikholele ukuthi sisaba ukuthi sizofa. Ngoba mawusaba ukufa usaba into vele ezokufica vese. Kodwa sikholele ukuthi uNkulunkulu asikhumbule nasekonene sinakho masamba nasemakhaya ngoba khona izona ezibambe mina nawe ongezona ezakho okuyizono zakini. Kodwa inkinga ufikela esontweni agqongume emhlophe wafuna ukuba mhle ugqoka umqhele ka-3000 wasukhohlwa ukuthi kwenza ngoba ngila ngingasigeza kanjani mina ngize ngigeze nomndeni wakithi ukuze sisuke kusiza. Sengihlala phansi bafethu ngiyabonga umshumeli ithuba elisiphe lona ngiyabonga uNkulunkulu ungiphile ukuthi ngikwazi ukukhuluma noma benginovalo kakhulu. Ngiyaxolisa abafethu sengidle isikhathi kakhulu. Inkosi ibuse ngizwile amen. Longo Bachele Hebrews chapter 12. Ngiyakhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu amen. Ngiyabonga ngifisa ukuba mfishane kakhulu mfowethu uJobe ngingadli ithuba naye athola ithuba lokugiya aqephuze ngoshela. Ngiyaxolisa ke uNkulunkulu wami uShembe owami uNkulunkulu uShembe anginaye omunye. Lensizwe ehlala phansi singichaze kakhulu. Isingichaze kakhulu uma icacisa ihlukanisa inhloko nesixhanti.
ihluba udlu bekhasini ngokuthi kungasukuma esishosha kungavuleke impumputha amehlo kodwa ushembe uNkulunkulu. Injabulisa kakhulu uyithola incwadi iphezulu hlala phansi masisha. Ncwadi yamaHebheru 12 uqale khona evesini mntu. Ngakho lokho thina siyaqiwe isixuku esingaka sofakazi asilahle konke okusindayo kakhulu ukona okusithiyayo siqinise sigijime ibanga esilibekeleyo. Ngiyabonga Nkosi ikusisa. Ngakho lokhu thina amaNazaretha sihaqiwe. Ukuhaqwa ke kusho usizungeziwe. Isixuku esingaka sofakazi ukuthi ushembe uNkulunkulu. Kodwa masilahleni konke okusindayo. Bese siyaqinisa sigijime ibanga esilibekelweyo. Oyinhlansuthi abayinhlansuthi. Amen. Ungabe inhlansuthi uphinde ubongishumayeli futhi. Bayinhlansuthi. Umama engaphinde fisa ukuba umkhokhele khona. Bawumama nje. Uwanele ukuthi umama. Oyinkosi laba inkosi sigijime ibanga esilibekelweyo. Sinankinga ke namhlanje emhlabeni thina amaNazaretha. Lethi izohlala phansi sikhulume into enzima. Uke wayithi kancane umntungu ekseni. Wathi mangashembe ushambe ngasehlulela ngalesono akekho noyedwa oyongena esivini. Manoma kuzonedwa nje. Ngazi mawuqonyiwe nje uqonya kakhulu namantombazana angakholwa nje noqovekile nje uqoba ungcolile kahle kahle. Awuzwa nkolo, awuzwa nkonzo, ubhora umgidi, awufuni ke Khenani noma ngathiwa akuthandaze akuthandazeka kwenze kulutho ngoba umbethwe isolo esikhipha umuntu ezulwini. Bese kuthiwa simnandi esaqumba indoda waIsrael phansi isigora. Samson waba qhu phansi, eqhunzwa phansi eqhunzwa ukujola. Silapha nje eGoli unekwakho wena uqanile la. Unendoda eyiguqela kodwa unothule ndawo. Unobaba nje ongakho emthethweni. Wahlabelela uthi uhlaleleni kusiza usho kimi. Bawo usola wedwa sobo sethu. Uma ungasuki kusizana. Umthetho wethu leGoli sazela ukuzosebenza hayi ukuzoqonya nokukipita. Asikhulumeni lokho futhi singakufihli. Ngoba aba kunenhlansuthi yabanumzane leGoli. Mnumzane impela zelethola ngetray, mnumzane impela omkhulu omemeza nenkonzo Nkosi yami umshumayeli nje endlini uNkulunkulu wami. Kodwa ufuna ukulumba. Uma sikuyeka lokho ukuthi wena umshumayeli endlini eflatini noma emkhukhwini. Nawe umkhokheli nje. Yini lento eniyenza emkhukhwini naseflatini? Mosane wehlukana anena abasemhlabeni hey Mosane likhona iNazaretha eliyongena ezulwini likaShembe elinyanye elinye iNazaretha. Uyahlula kanjani kulezi ihlabelelo omntakamkhulu?
Uyehlula kanjani? Kulesi esithi musana ukwehlukana. Sithi phela abantwana bakaNkulunkulu bayathandana. Ubona singakonikela nje makufuna unikela swani. Inhliziyo, yabona lenhliziyo enenzondo, unenhliziyo enelonda. Ayikho into angayenza ethempelini ilungu, ngoba inhliziyo yakhe inelonda. Ngabe ngiyahlabelela isikhathi sihambile. Khona ingoma la ikhathi khuluma wena Nkosi. Lenhliziyo yami mina ngedwa seyingehlulile. Yabona namhlanje siphethe ikhali zika Sathane. Sigqokele ingubo kodwa siphethe ikhali. Yabona ayikho into esikhali sika Sathane edlula into ekuthiwa ifoni. Mawuphethe ifoni ufuna ukwazi uphethe isikhali sika Sathane. Mawasebenzisi lesikhali sika Sathane uyombona ushembe ngomhla. La kuqala indaba la ifoni iziphelele lodge. Umakoti womuntu uyongena lodge nendoda angayigananga. Lensizwa iyongena lodge nendoda nenkosikazi angayilobola bayongena indaba iqalela bengaze beze bebonana lesitalo. Angazi lento nani lento yenza ukuthi noma kusenkonzweni ulokhu uyicofa ungenza ukuthi kuthiwane esontweni ngoba isikhali sika Sathane. Ehli inyama yami ihluphe ukuze inhliziyo ikhumbule isikhathi siyahlupha kodwa sike sakhona thina isikhathi singabhekwa. Sike siphenduka besingabhekwa isikhathi. Ngoyikukubona nje umuntu inkonzo bonke abantu bejabule bebemnandi bejabulela inkonzo kaShem. Namhlanje sithi enkonzweni sikwa inhliziyo isikuthe kabi. Sikuthe kabi omunye inhliziyo isebholeni omunye ingumbuluzi yakhe ithe yes sidlule eNewcastle manje ufuna ukuhlangana nengumbuluzi ezomthe esikhokweni. Khona ngiyasaba kakhulu mfowethu isikhathi sakho sinyasengasidla ngesilimazi noNkulunkulu lasimkhonza igama lakho unyazoza uNkulunkulu. Amen. Untshangase akekho namhlanje bengifuna ukukhuluma lento eyakhokho untshangase la ukuthi wayixoxele umuntu obe unconscious noma wadlula emhlabeni insuku embili engekho emhlabeni wafika wabona kuleli yazwe wathi uShembe ngimthanda ngokulizwa. Usho kanjani? Usho ubhalela thina ngiyalithanda ngokulizwa lelo lizwe Elzayo senyakhululwa ngilibone wanhliziyo yabo wena njengoba ungangifuni nje uyalibona lelozo njengoba ungangifuni ukhanyile uyalibona bangena nabantu kuleli yazi abangaswani njengoba usho umakoti wakho usozwa umlahla umakoti wakho usho ukuthi kwaba right uyalibona lelozo umakoti wakho usamphendula obe enye into uyalibona lelozo njengoba udlisa indoda yakho uyalibona lelozo elizayo. Ngonkulunkulu asikuye unamandla uthi utshengise le ndoda yakhe mayifike ngale engakhonjiswa Shemba abanye khonjiswa unyazi wezulu. Amen. Hawu nangu Shemba yayisiqhamukela esigodini sosizi lapha abaningi bemesiwe abazali bethu esigodini Mshembe engabe uma wami wabonana nobaba ngoba ubaba uhamba kuqala emhlabeni
noma basalindele leso sigodo ushamba akhuluma ngaso. Sathi uNkulunkulu angasipha amandla ukuthi sinikele. Ithi ndoda kwaqhamuka unyazi lwezulu njengoba waqonda indoda inkosi njalo yakwambotho neyikhumbula amaNazaretha yayikhuluma ngoshembe entabeni iphumejele lothi unyazi lwezulu ungayekhaya Juda uze kime eKhanani kade lomlando ejele. Amen. Phela lena sikhuluma ngalento ekuthiwa ubufakazi tangible evidence. Uthi uma ungakholwa hamba ubuze la uzobuza khona sikulethe nakha lapha unyazi lwezulu wenza khona imangaliso. Uthi akhamba ufaka umjifo obuvulele yasonzayo inkosi yamaNazaretha uthi basebekhala abakhalayo uthi basebeguqa abaguqayo uthi yaza inkosi yasehleni bamaNazaretha uthi bamashambe ngihawukele wathi shambe uthi labangabezwa kakhulu yilabo abagqoka ingubo emhlophe abangale. Ufela babuza ngesifungo ethi wawuhamba in 23 uthi ubuze imbuzo eminingi wawuhamba in 14 wawuhamba in 25 uthi basememeza njengoba ngilapha nje ngizobheka abantu la eSwatini sosizi abanengane zabo nemndeni yabo ebanikelelayo emhlabeni ukuthi amacala abo awakathethwa awakapheli la eSwatini sosizi. Mhlawumbe uma wami lokuhamba emhlabeni uhleli mhlawumbe wathi kuba bebedroom walahlwa uthi umfundisi Mathunjwa ngakhuluma ngaphambi kwendlu wamanga entabeni ehlangakazi ngase ngiyahamba manje sengiyentabeni kodwa ngidlile ngilambile kodwa la ekhaya nabakoti uthi ngangikhulumele kanti usebulala umakoti wakhe. Nkosikazi emzalayo esiyahamba emhlabeni yenza ukuthi umakoti kamfundisi Mathunjwa adle abeke inalithi la efuyathungwa kanti uzoyihisha yangena yabhajwa la emphinjeni. Esayinqamlile ushambe uyinyanga yezulu ngamafutha uthi wafika uma wakhe buya umfundisi lelo wathi mntanami umakoti wakhe akhosika yini bengimbulalela ukuthi akuphakela ngudla uze wacomplain phambi kwendlu yami. Uthi njengasithi le ndoda lena ngivukile kufeni ngimbonile impela unyazi lwezulu uNkulunkulu ngazi uyushembe ngimthanda mina uvele yosiza umuntu ongakholwa. Ngeke sayixoxa indaba kaShangazi ngiyiyeka manje. Isikhathi sidleke kakhulu. Bebezikhuluma uShangazi wangelona iNazaretha. Kwathi uphombela wake wamisa abantu ekuphambene wathi kwinkonzo. Wathi thulani kusho ihlongwe ngidobona inkomo izophuka uphondo lwenkoza kubona athi kahle nomlethe kaMadinana zonke isizwe sithi mlethe. Wakhomba indoda empangeni ngokutheleza. Wathi ubana abasempangeni kuba ukutheleza kade encwatshwa ethi nesisikhombisa ezedlule. Wathi thathani imoto gibela namabhasi manje gibela amabhasi ukutheleza ngimvusile ethuneni kusho iphombela ehlezi nabo emzini sekuphama kodwa wathi umvusile empangeni. Abefika kule ndoda bekhupha ithuna twazathi induna namhlanje sizokunibopha sosobopha nalophombela wenu namhlanje ngoba nina nezika nabantu bakwaShembele. Ngithandile umfowethu makhuluma ngokuthwala ukuthi azili kuzothwala kuleli bandla leli. Bese ngenqondo yamafortuna la kunanqondo yamafortuna la la sikholela ukuyesulina sikholela indaba yama-evoke ama-Range Rover. Amen. Wethola uma uNkulunkulu ethanda nabakini kodwa la sikholela ukuyakhaya. Uma befika lapho sathi ithuna ngeke sikuthinte ithuna singayini amaphoyiseni. Dina abantu baShembele nenkinga nalo Shembe wena umhunguli hayi bakhona basawubona kuleli yazi ukuthi uShembe asiyo lento abathu yiyo. Babiza amaphoyisa kweziveni nenkosi yesizwe kathiwa yeza yathi ngifuna ukuzobona uthanda uShembe kini nina bathi uthe usemvusile ukutheleza kwaseGuju. Isikhathi samshumayela sithi lemthole mfowethu zokuthengela isefruit mfowethu ukuthengela isefruit. Waguju masiyela waguju ngiyanqamile waguju wasekubonakala inhlabathi uyibona imfukuzane ithi inhlabathi ivuku kancane kanti ukuthelezi uzama ukuvuka ethuneni ushaya inhlabathi amandla wekho 7 days esethuneni. Base bakhupha ngesandla ukhupha amaNazaretha efakele eMnazaretha sithi mdala thina. Babefala uMnazaretha la ababethembisa ukaShembe ababelalela belenza ababengafani nami. Abona ngiqakelo lolu kholokoqo lolu lungcwele akho bungcwele la. Siyaqoqana ukuthi sibone uShembe kwelizayo. Bayikhipha lensizwa ile mabale entuthwane lapha. Phela abantu baqala kade bengcotshwa ngesikhumba. Hayi lemfuqulu yengubo ukuthi ngithi akahambe kahle ngagodola. Kuyagodola nethuneni. Wamsufira uzokoni nayi ingubo evela kwama sitya simple. Uyabona izingubo thina seyifanele ebhokisi mayigoqa umuntu. Ngoba ngizazi sibola mina kunenhlahla nje endlini kaNgulikane sigoqwa ngesikhumba mawuyinsizwa nje ugoqwa ngesikhumba.
kuhlatshwa inkomo phela umndeni uhlangane kuhlanganisa inkomo uma ubungenayo ungcwatha ngesikhumba ugoqana ngengubo fawukalika nabawona amaNazaretha yaphuma lensizwe yathi sabayiphuzisa idoko ihleli ngaphezulu kwethuni ihleli phezu komgodi yathi nizwe ngobani usengivukile bathi sithunywa ushembe wathi muphi ushembe ayingakandi amafoto wathi sinywa umqalo wendlela wathi hayi khona lona bengihleli naye ethuneni obengixoxisa uyele ngivusela unitshele ngasiphi isikhathi ngoba mase ushembe u-omniscient sisho ukuthi ukuhlala iphakashembe akulinganiswana lutho abe ngahlabela manje uthi hawu kumangalisa hawu buhle bakho bokusibonaka awuthole ukuthi bokusibonakalisa bakho uhlakanipha bakho kuphela ongenamkhawulo hetha amandla akho ananawe wehla nahe nomngcwele bakho ebongapheli amandla Sanibona kodwa-ke lensizwa ngokuthelezi ihamba emhlabeni sekuyinazaretha laleli bandla wayizwe ngobani ushembe uthi kunomuntu wakuthelezi osethuneni wayitshela uba uthi kuNtshangase ithi le ndoda sengihlala phansi-ke manje le eyabona unyazi wezulu yesaba ukuba yinazaretha wesabani uthi ushembe uthi laba bone basi uthi ayikho into ethelelwe kumuntu owona wasi wena wasi okhalela siyahlupheka isikhathi okhalela ngibani esani isikhathi wena awucabanga ukuzala lezi wena wasi okhalela ushokile ngibani uthi amaNazaretha ngale mathi ayasondela baba nganginyanya uZulu ungazi ngimnyanyelana uthi ngathi kuphuma umlilo emahlweni akhe uthi wazathi ngathi kunefoto angazi ayibona kubani uthi ngakukhombisa kulapho uthi amehla uthi lento ayiyo lemhlabeni asiyo ngalena ngakhumbula amazwi amfundisa uGcwenzi wathi noma ungashare ijoke nonyazi lwezulu kodwa akusuka umngane wakho osuku senikusini Yeah.
verse 16. Abasekorinte bokuqala 13 verse 1. Indaba ezitha ukube kuyafana nowasezweni bese ufana uqhubeka uqede, kodwa ngoba wasezulwini lokho uma umshumayeli ethe sicela umsebenzi kaNkulunkulu usuphathele ubani leso sibusiso leso nalezo ngilozi lezo ke zabo labo bantu, ngoba akukho kungaphezulu kwalokho. Uma ekhuluma umfowethu umncwanga ukhuluma uyikhona khona, akukho futhi okunye okudlula lokho. Mabonke shema, ngiyacela nami kulomzuzwana ngicele kulesabelo sasezulwini engabele sona kuba uNkulunkulu engipha kumfanele abantu basezulwini. Mayibonke inkosi. Funda iBhayibheli ba. Lezi zinto ezisithupha uJehova uyazizonda. Yebo. Ezisikhombisa. Kukhona ezisikhombisa. Ziyisinengiso. Somphefumulo wakhe uJehova. Amehlo azindlayo. Khona lamehlo lawa. Olimi lwamanga. Nalo ulimi lolu. Lezandla eziphalaza igazi. Akuba lezandla egcineni zokwenza. Eziphalaza igazi elingenacala. Echitha igazi elingenacala. Inhliziyo eqamba amacebo amabi. Izinyawo ezigijima ebubini. Basukuba lezinyawo egijima kulobo bubi. Nofutha amanga. Engufakazi oqambayo. Noqhubela inkani phakathi kwabazalwane. Kodwa uthi uyikholwa ngaphansi kwakabanga uyiNazaretha, akunkani kuyafiwa. Ndodana yami, ilungile baba. Vini imiyalo kayihle. Ngiyabonga. Awuzokule speed. Noma ngikhuluma ngezilimi. Zabantu nezezingelosi. Ngingenalo uthando. Ngiyithusi elikhencezayo. Nensimbi enenethayo. Noma nginokuprofetha. Ngiqonda imfihlakalo yonke. Ngokwazi konke. Noma nginokukholwa konke. Ngokuba ngisuse izintaba. Ngingenalo uthando. Aninto yalutho. Inhanonke emphume noma nothi manje thini yenza sekuthiwa hayi
Siphelile insuku lapho kumfoka Job. Nithi manifika lapho khona enazi ukuthi hayi inhlasuthu lelo siyazikho. Ebihamba 23. Ebihamba imkhosi kaNkulunkulu. Ngakho umsebenzi wonke siyazi ukuthi akufuniselwa ithina sothi umsebenzi. Bese kuthi mase kufika isikhathi sokuphatha umsebenzi bese kuqhamuka ibandla. Enothi maqhamuka ibandla lingaqhamuka ibandla. Bese kubonakala imalasi zigijima zisondela eduzana bengilele khona. Bese yaqala amakhono ahlehla. Hawu kanjani manje? Hayi sokufika ibandla. Usithola nje umuntu inhlasuthu njena abehamba nalo. Futhi baba sophandweni lwenqina uyipeace. Usungalena kwesabatha usukhiphele impahla lena noma lo mNazaretha uhamba kanjani ngale kusithekile uhamba kanjani hayi ngani nyayilanga imayi baba insizwa efiwa khula endaweni ukuthi lensizwa inegama kodwa wathi uma ngabe kumbiwa indlela insizwa uma bemba waseqhamuka enye insizwa noma umunye umuntu ungathi akaphilile ekhanda uma lokubemba bathi uloke hamba nje yabona nje lo uma wenza lo msebenzi emakhaya ukuthi kufika kuyafihlwa kuhamba le ndoda uma ifika kulabantu abambakho iyabaphazamisa nokuphazamisa uma bemba lana ithe awumbi kahle wena awumbe kahle wena hayi lento yenzakho uyadingile umuntu noma eqwatha umuntu kodwa ukuthi awungamnaki wena lensizwa yahambe yangokuya indlu iyehla ifika isondela lensizwa sona sebephakathi besiyalunguza ithi mayilunguza ithi hey ndoda awushaya ukuthi wehlisa laphana futhi uthi ukuvula kancane bathe wahle wena yini ngositshela yona iphinde iswele lensizwa ihambe futhi wazo wafela khona indlu khona okuthiwa isiqediwe sekumejalisha manje igumbi indawo insizwa yakithi nawe mama nawe bani ethi mama selimbiwe ithuna bese kuthiwa kufuneka abaqophi lapho khona okulinganiswa wena ukuthatha uthi luze kulelalana khona lumejalishe ubude bakho ukuthi ungakanani umejalishe ufuna wakho ukuthi ungakanani bese kube yona okuzombiwa lana lazothi bungeleko kusuthi khaca phakathi hey Lendulana unosasulene noma nendana isungesanakho ukuthi unani ukuthi unamakhasikazi abangakanani usuzongena wedwa amen Lensizwe njama sokumbiwa leyo ndlu leyo esondela esensizwana lahleni amadoda anikahle incane lendeni imbelani Wajawe yabuza ukugula wena yasuka lensizwa yaphinde yahamba yaphinde yabuya yathi hayibo aningilaleleni nje Vela Jeja
ningasho ukuthi ngiyahlala hawu baqala bethuka manje ithi hayi bengibuza noma ngithi lendlu noma nanithuna lincane nalomuntu lo muntu ngani usiyamazi lo muntu uthi isigwili lo muntu uneyimoto lo muntu uganiwe lo muntu namakhosikazi lo muntu futhi unamali manje lendlu noma nanithuna sizonela yile zinto zonke kanye nala phakathi ithi insizwa amafleka sendlulile lapha insizwa amafleka izolo lokusaya amafini amabili adlulile lensizwa isecurity isebenza lapha ngenhla ithi lensizwa kimi ithi wabamfuka sithole yazi ushamba uNkulunkulu ushamba uNkulunkulu uthe umncwanga ushamba kukhona ukuthi sizothi uNkulunkulu bese sisho imisebenzi kodwa ushamba uNkulunkulu ngale kwemsebenzi ngoba evele uNkulunkulu amen ngabe ngiyifunda le ncwadi isikhathe sena asifunde kodwa ngoba umuntu olana no iNazaretha neNazaretha ingakho indaba zitha kaze uma wami ushambe noma ungenile ezulwini ngale ingoba siyazi sonke ukuthi uma sidlula kulomhlaba lo shambe simkhonzako uthi indaba ezitha ushembe uyinto ngeke uyichaze ukuthi ungathi uyini phezu kwezinto zonke ikhona phambilini kunegama belithi ushambe njengoba uNkulunkulu ingoba omnipresent okuchaza ukuthi ushambe kuyo yonke imikhathi ekhona noma kuwonke ama-atmosphere ushambe uzomthola khona okuphelisa ushambe uNkulunkulu amen uzokhipha umuntu ethuneni kodwa lekho siqusenyama lapho-ke lo muntu uma emkhipha lapho umthelezi uyasho ubuza ukuthi ubani othe ngivukile bathi ushembe uthi yena kade nginaye lapha manje pho wanine nazeka njalo funa incwadi kaJobe yokugcina le ncwadi ngithi 1925 maphosisi ba ngoba ngiyazi umkhululi wami ukuthi ukhona ngokuba ekupheleni uyakuma emhlabeni nokho sewuphelile umzimba wami sewuphelile ngiyakubona uThixo inenyama yami ngiyakumbona uqobo lwami ngawami amehlo engingamaziyo umkhululo wami selazondo wasezulwini iyakilala baba siyakilala incwadi manje kuzokwenza kanjani mntana enkosi uma sekuthiwa sekuza umndeni noma sekuza abantwana sebezokunikelela ukuthi wena utawungenile esulwini sekuza kanjani asembona ushambe ngale kwenzani sekwenze njani kwamshumayeli siyabonga baba akukho ongafanele isigiye ngakho bakhona abagiya yakho namhlanje bagiya ngokwasezweni ukuphelako kodwa lokho esigiya ngakho nasezweni nje wesilana ukuthi uma ngabe kuzovuleka ithuba lakho kufanele ngoba simbonile ngenhlahla uNazaretha ushembe mina ukumbona wami noma umazi kwami ngangathwele ngesikhumba ngangathwele ngeshiti kodwa ngaba nenhlahla yokuthandwa uNkulunkulu ngoba wangithanda nawe njengoba ulapha wathandwa ngendlela wathanda ngayo umbuzo uthi usakhumbula yini usakhumbula ukuthi wafika kanjani la njalo namhlanje nesuhlaziya usu-analyze usakhumbula ukuthi wafika kanjani uma uzokhosta lokho mntwana enkosi wena uzodala inkinga uthi umshumayeli silapha kuthuthukeni ngomnyaka uthi maNazaretha sengathi imuntu osezulwini usonke njengoba silana umuntu nomuntu engakhulekela ukuthi sengathi njengoba silana ingane zethu zingekho lana kodwa nje ingalelo izele noma ibe yinye othi uma usuhambile lapha emhlabeni ube yena
njengoba ukuthi uNdaba Zitha ehamba yethi yokunikelela ngoba kungenjalo okusho ukuthi wena uhlala iminyaka ngeminyaka ulapho khona ngoba engekho umuntu ozokunikelela Ngosiphiseni nesizwe amen Siyabonga abantwana beNkosi kobaba abasipha inkonzo yesabatha lasemini ithi inkosi izibabusise amen inkosi ayibusise kuqoqa kwabangcwele cela khayini shayela sokuvala Isihlabelelo 148 Sisandinda wasimisa ngasabashia ababephuza wasamlandela iphika elihle angabonge iJehova namuhla asabanjani